Sikubingelele sikwamukela ehlelweni ezikabhoqo World Studio. Uyazi ke sikuphathela abalaphi bendabuko, sikuphathela abantu abajulayo. Njenga namhlanje nje sila Krugersdorp mfowethu. Siphethe igagu, siphethe inkunzi, siphethe mfowethu Kokuvula, siphethe udokotela Dr. Khangelani. Phethe impande yesintu. Sikubingelele dokotela. Ngibingelela ukhangelana engcwele, ukhangelana namandla. Sithunywa abantu bathi azofuna izinto, siza ukuthi ubaphatheleni iziphi izinto oyiphethe ngoba kuyisikhathi sakhe nje manje. Sesithe asifike sigaleleke sike kabhoqo, siyajabula kakhulu kwamukeleka la ekhaya. Abantu bangafisa ukwazi ukuthi iziphi insebenzo oyiphethe njengoba kuyilesikhathi sonyaka. Kuningi ngakusho kodwa ngakhuluma nje ngento ebaleke kakhulu abantu abayidingayo. Yebo. Into engasisona isithwalo, into enamandla kakhulu. Esesiza abantu abaningi futhi ngicabanga ukuthi sazobasiza nabangakasizakala. Sinogcabheziko la ekhaya. Sinogcabheziko la ekhaya mkhulu. Ugcabheziko Gcabheziko njengebhodo, gcabheziko, sinogcabheziko mkhulu. Ososiza abantu impela. Abangafuni bathi ukuthwala, but abathi bafuna ukuphumelela ngaphandle kokuthwala. Awuthwala la uyaphakama. Uyaphakama la. Isebenza kanjani lento? Ugcabheziko mkhulu awufuthi lapha, awuphalaza awugcabe. No. Akwenzi wonke lo. Ufika ulala ugcabheziko bese ugcabheziko akwenza uphumelele. Ngayo yonke into osukuyifuna. Ungathwelanga. Uphatha nje indwangu ebovu nemhlophe kuphela. Yebo. Bese uyazolala ugcabheziko. Njengoba uthi awugcabe, awugezi, awugqumi. Into oyiphathayo mhlawumbe ngesandla uyikhulumise. Usebenza kanjani ugcabheziko? Ugcabheziko akekho la eGoli njengoba siseGoli. Yebo. Ugcabheziko usekhaya eStandard Hall. Yebo. Ulandela eStandard Hall ubuye la eGoli, so hamba mawuhlala eGoli, uma uye eThekwini ulandela eStandard Hall. Kunamabhandi agcabheziko kunayo etholakala la eGoli njengoba ngisebenzele eGoli. Kodwa yena ngqo umlanda eStandard Hall. Yebo. Indaba yakhona le ekhaya. Sithulile izinto zakho. Sithulile mkhulu, sithulile kahle. Ikhona into lezi ongathi uyiphethe mhlawumbe engesikuthwala. Ngoba abantu abaningi igubha isapho ngaphandle kwagcabheziko zikhona nezinye induku ongathi uyiphethe. Zikhona induku engiyiphethe mkhulu. Zikhona induku engiyiphethe esinamandla kakhulu. Besinojuluka, ujuluka sowahamba wabuyela ekhaya. Sasala namanzi akhona, sasala negazi, sasala namafutha kaJuluka. Izinto oyisebenzisayo ungasiboni isilwane, ungaboni next, but uphatha amafutha noma uphatha amanzi noma igazi la Juluka. Siyakwazi ukusiza nakhona lokho, but asenayo uJuluka yena. uJuluka ubeyisilwane besimrentile nathi ukusifuya okwazi ukusifuya bekumuntu ade nimrentile vele nathi besimrentile vele nathi because of imithetho yakho la ngesikwazi ukuthi abe ngowethu kunemithetho eminingi endenzima kakhulu futhi uyahamba kube umuntu ohambayo aphinda abuye ukuthi nisiza abantu ngaleso sikhathi leso aphinda abuyele emuva. Kusele ke manje igazi lakhona, kusele igazi lakhona, kusela amanzi, kusela amafutha kaJuluka. Lamafutha igazi konke amanzi izinto okwazi mhlawumbe ukuyisebenzisa umuntu webusiness umuntu webusiness umuntu ophethe iministry ngesandla ubungcwele uphethe ngesandla umfundisi omkhulu umuntu ozazi ukuthi ngimaphambi kwabantu ngidinga ama-election ngikhonjwe ngingasuka endaweni lento oyenzayo usuka akubooster lapho usukunento oyenzayo. Kusho ukuthi ukhuluma nekhansela mkhulu, ukhuluma nomuntu omengameli, ukhuluma nemeya, ngikhuluma nothishera futhi, ngikhuluma nenduna yasemsebenzini noma yasemphakathini, ngikhuluma nomuntu ophethe nje abantu omkhulu, ngikhuluma nomuntu othi lesikhundla lesibanenge abasidingayo but angikwazi ukusoma manje ngichubeke phambili. Insuku la ngaphandle ziyaphalaza ziyafutha, mina ngifuna ungaphalaza ungafuthi mara uphila impilo. Ngale ndoda le uJuluka. Abantu ke bayafuna insebenzo yemali. Ikhona into ongathi nawo mhlambe uhlanga lemali iwashi isithwalo mhlambe umgexo izinto ezifana lezo. Sinalo iwashi la ekhaya. Sinalo iwashi sinaso isicabo
lapho umuntu semgcabela khona into yakhe ukuthi imali ingasuke emzimbeni wakhe. Sinale iwash esibuntu agqokisa lona ukuthi agqoke mhlamba akafuna ukugcaba umuntu akayifuni into ezongena kuye egazini. Sinazo izinto ezinjengewash, sinayo into enjengesimo sering esikufaka yona kodwa sochatshiwe ngalento le bese kufaka le ring. But iwash awugcabeli uthatha njengoba linjalo bese siyakuneza oba seselisetshenzwe lafaka vele lento. Futhi intwalo ihamba lapha inalo phakathi because of insila nje yakho kuphela engena lapha phakathi le wash. Mhlalama kwenzakalani? Isimile impilo. Ufuna ukhangela ukuthi ungakuphi wena uzomfuna. Uphinde uqala phansi uyivuselela futhi. Uphinde uqala phansi amvuselela. Unazo nithwalo ezithinta ama contracts izinto efana lezo. Mkhulu zijulile lezo. Zijulile zikhona. Ngoba akona amadela kufa abantu abathi mina sengikhathele sengifuna into ewala esheshayo. Zikhona mkhulu zijulile. Asikaze saxoxa ngazo asixoxe ngazo zikhona. Yebo. Zijule kakhulu singashaya abanikazi bakhona. Kuye kufuna ukuthi lezo zinto nezikhulume umuntu mayisefike kulelo khosoma lokusebenza. Maswafere khosoma lokusebenza afika ahlale phansi. Afika nje akhumula bengcono. Ngazi ukuthi akhulume yonke imfihlo asho ukuthi hayi sengidelile sengihambe senginele noma sengaba yini. Mangabe le gama unamandla ukulikhipha noma yini. Usebenza kusetshenzwe ngimnikeze mkhulu. Bukhona nomngozi futhi obujulile balezinto. Khehla bukhona umngozi obujulile. Yebo. Oba lezo le masikhuluma ngazi zinomthetho wakhona. Yebo. Zifuna umuntu osokhulile kahle la. Osazi kahle ukuthi abafana babashona le mina ngishona le ngiphambana nabo. Yebo. Yeah, ndeli bese uyazi ukuthi uphile ngazo. Zinesikhathi. Yebo. Zokuthi ngesikhathi esithize ufuna yenzeni endlini. Ngesikhathi esithile wenzeni futhi. Ngesikhathi esithize wenzeni ya. Ubona ukuthi mhlawumbe kunomuntu ongahambi njalo uhlala khona unayo yonke imali bala akahamba uhlala endlini. Angayakhi be upstairs mara angeke uze ukuthi uye kuphi uloku uhlela injabulo yakhila because ufuna isikhathi salento. Ikhona lento ethi uyiphatha futhi izinto mhlawumbe uthola ukuthi lapho kusetshenzwa ngumuntu osekhaya mhlawumbe udakwa kakhulu noma uyisidalwa ekhaya kodwa umcebo omningi ekhaya. Khehla lami asinaso isithwalo esinjalo. Yebo. Esithi kungaba khona umuntu odakwa kakhulu osebenza ngayo cha. La ekhaya sisebenza ngesilwane. Yebo. Sisebenze ngedlozi. Yebo. Elidlozi lele sikwazi ukulithebula. Lisebenzele wena wedwa. Yebo. Noma silanda umuntu esomtlanda le mazulu ngaphandle asebenzele wena kube isilwane nje finish endlala. Okwazi ukuthi uyasiphakela. Okwazi ukuthi uyasiphakela. Wonke umthetho ofunayo. Alubikho ucansi lapho ukuthi mhlawumbe sifuna ucansi sifuna alibikho icansi khehla lami le kwecansi kuba khona mangabe sikunikeza isithwalo senyoka. Yebo. Ikhona ke lapho ucansi. Ayakuthanda inyoka. Mana mkhulu ngilana straight. Ulana nayo. Kusho ukuthi kunesikhathi esithiye lapho khona okufanele kwenzisenze njani la ngikhandele indlu. Lana khehla lami kanje lento le. Yebo. Hayi uthi ufika sikunikeza inyoka uhambe nayo. Yebo. Cha. Kunekhuba lesikunikeza lona ufika uphalaza. Uma uphalaza la endishini lo mphalazo wakho iyophenduka ibe inyoka. Yebo. Uma ngabe uyindoda wena phenduka yaba indoda that is mean uzohamba ulanda abafazi babuye labafazi bazolana lenyoka. Ubalande ngaphandle babuye bazolana nalenyoka le. Kuba ngathi balala hamba lapha endaweni yokuphuza. Ngiwini intombi ubuye nazo. Afuthi ayiwini obuzophetha imali phela. Bazofika belale nalenyoka. Bafika balale nalenyoka. Yebo. Noma mangabe uphalazile yaba ngumuntu wesifazana shuthi semngakho. Angiseza ukugana. Noma ngingagana kodwa ngizoba nesikhathi uzoba nesikhathi sesathile usothulana nalento le. Because ayikwazi ukufuna into ngaphandle onayo wena. Hayi mana yena lo ecabanga lento le iyenza into manje le masikhuluma ngelesithwala senyoka senza into manje. Awukho umzukuzuku akujikelezwe. Nawe ngisho ngeke ukuthi lento iyovuka after 7 days ivuka la kimi uhamba sevukile. Not ukuthi uhamba ekhaya uphalaza ekhaya cha phalaza la. Yonke into ilungiswa la uhamba seyihambile. Say right sewazi ukuthi iyasebenza. Akuna contract ke la. Akuna contract ke la. Manke Spanya vuselela njalo. Le ndoda mayisezohamba yakhethe iyahamba. Uma ihamba ibuya iza la kuwe. Ibuyiza la icedile ukusebenza. Kusekufana unqale phansi futhi uyifuna uqale phansi futhi uvusele because of isuke lento seyihambile kuwe vela. Ngifuna sibuke ukuvulwa kwenhlahla. Umuntu othi nje angithwali, angiphakamisi kodwa ngivulele inhlahla.
Khaba umuthi la ekhaya khehla. Khaba umuthi siyawazi. Yebo. Futhi asichini ngalento loba sawuhambela namhlanje safuna futhi ukwazi more. Ahlelanga. Ngonyaka ngasihamba kayingakhe. Lo sofunda umuthi. Ukhona umuthi khehla. Ukuthi awuhlanzwa nethambo even lesilwane esincane. Kodwa umuthi uwodwa. Kodwa esiwazi ushosho ngeke uhlala ungavulekele izinto. Angeke uhlala ungafinyelele empilweni oyifunayo. Yebo. But umuthi uzowubekezelela obumuthi. Yebo. Angeke yenzeke manje. Awukho umlingo. Yebo. Ukhona umuthi kahle. Zikhona nilwane mhlawumbe ungathi ziyafuywa efuywayo uma tindana otikoloshe imkhofu kanjalo. Zikhona kahle ilwane efuywayo efuna umuntu osokhulile efuna umuntu ayochashila. Yebo. Hayi uhlala ekhaya kubo. Yebo. Abazomtshela ukuthi namhlanje silanda inyanga la izochela la ekhaya. Yebo. Okay. Futhi ayimfuni umuntu oqashile lento, ayimfuni umuntu ohlala kubo, ifuna umuntu ozokwazi ukwenza into yakhe ngesikhathi sakhe. Ungalenzi iphutha. Wabomzala wakho uzohamba lande umthandazi bani bathi la ekhaya ufuna kuzochelwa kanti wena unento yakho wazi ukuthi uyibekile phansi kombhedo, uyibekile wardrobe, uyibekile kuphi. Then kwaze kwachelwa phela ekhaya bahamba bonke abantu bayaphela. Kunemizi esevaliwe ngalento lekhehla. Uvala imizi. Abantu sibatshela iqiniso awuchasha ngathi angichashanga ucamba bangichashini. Lento ifuna mayisuka la iye la izohlala khona iphinde isuke futhi lapho. Uma wenzeka into engesintando yakhe yayo iyamoshakala lapho. Kamoshakala umuntu omdala. No kuyamoshakala ufuna sibatshela abantu iqiniso kuyamoshakala mkhulu. Uma sikhuluma ngento ozoyifuya ozoyibona ozokhuluma na siyakwakhela thina. Sikunikeze nansi into. But lento ufuna ulandela umthetho wakho. Ifuna umuntu ayochashile, ifuna umuntu ohlala kakhe noma umuntu angazi ukuthi ohlala nje mara ayochashela ayo sekhaya kubo. Kungaba sekhaya basekusela wena akekho ungakashayela umthetho. But hayi uthi ungangena imali uma uthi uzoshunqa sizochela namhlanje. Because ayifuni igazi lento. Asiphinde sihlabe la ejardini. Singamela sicabela abantu abangisithi praise the Lord. Oba la ekhaya safuna ukuhlala. Sithi uJesus akusahlanjwa la ekhaya. Kanti siyazi ukuthi sinemfihlo ngale kwale ekhaya. Yebo. Kunento la ekhaya. Futhi lapha sisona futhi asixolisa sazi kahle ukuthi kuhlupheka sikubona kwamakhelela sikwazi siyagcina ngalanga ngena lento le. Kahle zikhona izilwane ezingafuna igazi. Ziningi mkhulu ezingafuna igazi noma uyiphayela inyama yakho ufuna ivuthwe ingabe ihlaza. Yebo. Yaba hlaza ngiyacabanga nomuntu nayo unenyama ehlaza izogcina semdini. Izohlupha lento. Izohlupha. Kufuneka inyama enganalo ithambo. Khangela nothini basha. Okay. Funa inyama enganalo ithambo. Funa inyama enganalo ithambo mkhulu. Siyayiphakela thina mkhulu izinto sinazo. Imoto esiyigibela ngazo asisoli futhi asiqo siyazi ukuthi kunabanikazi bazo. Yebo. Siyayiphakela izinto lezi. Uyakhona ukuvimba igebengu ukuthi azithathe imoto. Silumba imoto manje. Siyakwazi ukuyivimba mkhulu. Siyakwazi ukufaka into phakathi emotweni yakho ingathathwa. Noma ngathiwa bazoganga bathi kufuneka imoto le AML noma ePolo noma yini uthothi uhamba ngayo bedlule leyo moto le. Befikile abafethu baphethe zonke izinto zabo edlule. Bayakubona phakathi ngani phela ekhaya. Bakubone phakathi ungekho. Ejaldle bakubone phakathi. Uthi nangu umuntu usibhekile ungekho. Julile le. Nginemizi mkhulu o4. Yep. Angisho ukuthi ngichashile mkhulu umuzi wami. Yep. Lonke lemizi bathi babona mina ngisuke ngekho mina. Abanye imizi nje sethathu kuyasetshenzwa setshenzwa abantu kodwa ngisuke ngekho ngila. Bara abantu bayangena le basetshenzwa. Ngilami. Ngaze ngathi ngela kulo yandlu leya uzofika ubathola abanikazi uzofika ubathola abanikazi. Uthi vela uzanga ke imfuna lento. Uhamba nenyanda izulu. Ya mkhulu. Zikhona izinto mkhulu. Zikhona izinto khehle lami ezinamandla kakhulu. Ngifuna silumbe umfazi. Amadoda afetshelwa abafazi ngapha nabafazi bafetshelwa amadoda. Uyakhona ikhona into ongathi uyiphethe ebhekene namadoda ngqo. Ayi, wathi indaba ejulile. Yep. Iziyathele indoda dlamini ungakwazi ukukhipha lento ongifake yona nonkosikazi ngathi angisakwazi sengiyifakile. Uba yayifika ithukuthele nonkosikazi ngathi manje ngifuna mkhulu sifase thina so2. Yep. Oba sikwazi lokusilwa silwele into eyodwa ngabafasa. Nginayo ke le nduku leyo mkhulu, nginayo le nduku lesisuke sikufasa Sinalendo sisebenza ngale netizana le yenja. Mayiceda kuchitha lenja sithi la. Ilumbu lenja. Ilumbu lenja mkhulu. Ubamba awubusaphuma impela.
ufa imizwa komunye umuntu noma ngaba muhle kanjani ambuka kodwa imizwa ingavuki ayibone libhuti wakhe ebona umsesi wakhe but makabheka ngapha awa makambuka iyavukelwa vukela mimoya lijulile khehle lijulile lelo khehle nami lijulile khehle nami ngoba noma sizokufaka lona uma ufuna sikufaka lona emzimbeni sicabele emfuleni ume half kangaka sifike sicabele lona bese yakhuphuka ke lento ebese yakhuphuka wazi wahamba emhlabeni ufuna kuneyosike lenziwayo lapha kuwena mase ubekiwe because manje ngenziwa lesiko shoot lo muntu osela ekhaya unenkinga ufile kunesile ijule kakhulu mkhulu funa mayenza ucabangisisa ungayenzi kanti awafuna ukumshada lo muntu yenza mase uthi ufuna ukumshada amanye amadoda akasenkingeni ngoba nawo abavuko jeke ayinyakazi induku zikhona mhlawumbe imbizo ngathi uyiphethe enyakazisa induku zamadoda sino long distance khehle Wale gama lakhe long distance hayi long distance kahle no long distance ucake kakhulu ike yathi ukubuka kancane yathi hayi esicheke dlamina ngeke kubulala abantu into ngathi cha dala ngiyisebenzisa ngeke kubulala ihlaziyo odokotela abanye yebo because of lento uyishaya ngesivalo sesigubhu uthi cha bese masoze enkozeni bese into encane mkhulu igijima umzimba wonke uyizona noma igijima futhi uma ungakuyiphuza wonke vele ungakulimala ngoba nayo induku iyayiphusha ayuthi induku ikhulu iba yinde but size iyahluka kunale size uyazi ithi ukufuthe phindile obiyiphusha ngempela indoda amadoda long distance mkhulu uzoshaya uzokhathala uzofuna ukuyisiza etoilet omama besekakhala uthi awuthi ngcono ngibe ngedwe eceleni ngithi kuyiqeda lenkosi kodwa ungayicedi i-long distance le yamkhulu yena umuntu osothi lana ngizoyijimela nje hayi uthi ufuna ukwenza ucathi uyaphuma kuphela cha uzoyijimela uzohlala phezulu kwakho uzohlala mina ngifuna othi mina le ayisavuka hayi uthi ijeke liyaphakama liphindele othi ijeke nje limile into engasathi indiki mkhulu iyema lento mkhulu kwasekuseni bangicela abaye emakhemisi bathi angifake emakhemisi ngathi angengikwazi angivumelekile ukufaka emakhemisi itholakala kukhangelana kuphela long distance nginawo amakhemisi angifake lento le angifake kahle nami because of manga ufuna ukukalele mina yebo ukunikeza ithathe kanje bese ngiyakunikeza hayi ukuthi wena uzenzele nginayena egcobisa la mkhulu uma kuphuthuma ke injengovaseline ugcobisa la uyifase ngeplastic bese uyayibeka nje just 30 minutes ingene iyashoshozela kuwena yebo ishoshozela kuwena ikuvuse yonke imizwa mangabe imizwa yakho seyifile nakho niyagijima mara nje ngo long distance oba le sinikeza umuntu bathi ngijahile njengamanje ngithi awungafuni iphilisi uthi ufuna iphilisi hayi no gcobisa la 2 minutes ukujahile hayi ndoda amadoda uzoyenza lento le bese iphindi yaphuma kuwe but le long distance iya last emzimbeni ayifana into sokuyigcobisile yake leso sikhathi leso ndeni iyaphuma egazini lakho mawujuluka le long distance ayiphuma egazini ithatha isikhathi ikhulu ayikulukhulu kuhlela ngifuna ukukhuluma nomuntu othi mhlambe ngakhipha isisu nginesinyama angisazi ukuthi ngenze njani ugeza kanjani umuntu njalo kuyahluka ke khehla yebo ukhona umuntu owachithekelwa na yebo ukhona umuntu okhiphile yebo kuhluka lapho lo okhiphile kuba nendlela esicala semenze ngale into ethelelo yebo eladini lomntwana yebo lo uthi lo muntu njengomuntu ombulele lo mntwana ubulele lo muntu lo ufuna acala enze lento ethelelo eladini lomntwana then bese khathi azogezwa yebo uma agezwa lo obulele fuza lale embethe yebo evukisena ngageza bese sisiyomgezela kuleyo ndawo lesimgezela kwemali kube umgodinyana sesifaka lezo zinto engesizisho la ebese uyagezwa yebo agezwe la bese ayaphuma yena kuzoshiswa le impahla zakhe bese ayaphuma bese mayaceda lapha akhandelwe iladi futhi lokumamkela lo mntwana amhlanganise nabakubo usehlanzekile uphumile enkingeni yebo ebese lo ochithekele wengebulalanga angasikhiphanga isisu yebo uyagezwa ke lo muntu loyo kunemithi yagezwa ngayo yebo uyayithenga impahla zomntwana amgqokise amnikeze igama nakhona ugezwa ntambama ilanga malishona yebo sisebenzisa umlahlankosi uma ngabe sesokhuluma sesimfaka lemithi kunomlahlankosi awufaka emlonyeni yebo bese siyakhuluma yena lo mntwana lo ufuna amphuphe lo muntu bahlangana kube nokuhlangana kwemoya ukuthi cha ingane lele kahle yonke into hayi mina ngisho ukuthi kunje
Yebo. Yebo. Uma ngabanga mgezange ekhaya siyakwazi nokumgeza but ufuna kusebenza lo hlahla azokwazi ukukhuluma nabakubo dele bese yenzeka lento. Ashaya umthakathi mfowethu ngihlushwa umthakathi. Okay. Khangelani. Umise kanzima. Ungimise kanzima. Kuyadepend simshanga iphi indlela. Uyafa, uyaphila, uyahlanya, uyislokhu uthi simisha kanjani. Noma ngayiphi indlela engifuna ngayo mina ngiyiclient. Okay. Uyakhona ukuthi ungenze ngendlela engifuna ngayo. Lapha sisebenzisa icanda lenkukhu esele yodwa. Yebo. Mangabe inkukhu ifukama. Kuneqanda elisalayo bese ichamisela ishiyele icanda engasabe nendaba nalo. Yebo. Sisebenzisa lona ke lapha. Mashaya umthakathi, simshaye emphakathini abonakala. Wonke umuntu ambona. Funa abuye azoconfess ukuthi hayi cha ngenza ukuthi before ahamba mkhulu somshaya angakhona ukukhuluma somshaya angakhona ukuye toilet kuthule ukuthi tu abuye azoqaqa uzokhuluma mazokhuluma kuwe kuphela. Yebo. Then bese yahamba ke amabhasi ayaduma amabhasi amajita ayasebenza sula lo muntu osuka ganga lapho othi nje nangu kunomuntu engimazi uyangiloyo ungibese kabi into zami ezimile emsebenzini impilo yami ayihambi amatekisi ami ayafa siyamsusa loyo muntu kulula lokho akuhlubi kulula khehla sinomuthi la ekhaya khehla ogeza la ungageza ikhanda ugeza nje la kuphela umshuvu usungamazi umuntu okuloyala ugeza nje la kuphela bese yehla amshuvu awubizi igama lamuntu ungaligezi ikhanda ungalilinge ngiyacela ungaligezi ikhanda bageza ikhanda baba yethu yo ngathi uphethe insebenzo ejulile baba yethu yo umkhulu wageza ikhanda kungako njalo sihlala sichaza lenkulumo ukuthi asibacela abantwana la asikho eclinic la kusesibhedlela yebo ya la kusesibhedlela mkhulu le wodi likhulu leli lifuna abantu abanenkinga eziserious yebo akusiwodi lokuthi useclinic umntwana ohlushwa ibala akalala usongena akangena umntwana la akudlalwa akangena umntwana khahlela mangangena uyakhona ukulekelela umuntu othi anginangane lokhu ngazalwa akwenzeki mkhulu siyamlekelela makathi ingala ngiyithula yebo mara mase khona ingala sikwazi ukumlekelela yebo ya asimbamba umntwana makathi umntwana kumthuli sakwazi ukumlekelela ngezimbiza ngakho but mase kakhona asikwazi ukumlekelela sekakhona wayikhipha indoda ejele sayikhipha hayi sayikhipha khehla siyawalahla namaphepha thina amadokezi siwalahla sothi kujele kudini leyo mkhulu number 1 ngilele ebusuku ngivusa eksene imintambama ebusuku lenyanga iyaziwa ke la kubo mkhulu hayi ukuthi vele yaba inyanga egoli hayi yaziwa kakhulu mkhulu from 10 years engangihamba nabo abasekho ngisela khehla ngime nje ngento eqala angilizwa khehla lama angilizwa noma ngathiwa kunobufakazi ophatheka kuthiwa nangu banjwe eqoshweni angilizwa ngishabalalisa lento kubantu ayikazi bebikho bangathi ayikazi bebikho uyawushaya nhlangothi angazi ngaphendula ngithini ukhuluma izinto zami ukhuluma izinto ngathi ubheka insebenzo yami ebusuku phela uzwekuthiwa into zami lezo khela uhlangothi siyalishaya uma ngabe umuntu asike sithi umuntu akakaceda u5 years yebo siyakwazi ukumsiza but mase akaceda u5 years kube nzima uba kuthatha isikhathi bese insebenzo yakhe ayisakhona lokuphela abonakala ukuthi ucedeke kanini but mangakaphela u5 years siyakwazi ukumshaya ungathi kubantu abafuna uDr Khangelani utholakala phi usebenza ngaziphi izinsuku iziphi futhi izinsuku angasebenza ngazo uma ufona uhlala enkingeni straight awulokhu uthemeleze ushona lena le kona ngimuhle kuyazazi nginsizwe enhle nje ngathi angisiyinyanga but abantu abafuna abangazazi bakhuluma ngathi bakhuluma nentombi yabo noma nendoda yabo ufuna aqhaza nje umuntu akangisheli la uyachaza umuntu ukuthi mkhulu ngidinga lokhu nalokhu ngakuthola phi ngiyamtshela ukuthi hayi ngise Krugersdorp eGoli noma ngise Standard Hall igodo zami ezimbili engisebenzela kuzo ngitholakala kakhulu eGoli eStandard Hall ngiyamuntu makafuna insebenzo serious njengalezi insebenzo aduzisho kade ngizisho eyisetshenziswa le ejulile ngoba ngeke sikwazi ukuyiphakelela lezi zinto la eGoli yini ezingayidla la emafletini so izinto efuna sizibuke la ngaphandle kugcwele imoto igcwele abantu abaningi ayikho into lento mayingaphuma ithi uyophuza amanzi ngakhona
ifuna ihlathi lezi ifuna ihlathi lezi that was ibeko la kithi ngithola kule standard tone mkhulu ngilapha from Monday to Saturday Saturday ngicela u1 ngoba ngikholiwe phela ngiphinde ngiye esontweni ngodumisa uNkulunkulu phezulu kwako konke phela nezami ilwane zikholiwe Monday ngiyasebenza ngigela u8 until 5 until Friday then Saturday 8 until 1 o'clock inamba ngitholakala kuzo 073 1030 140 zizoba khona mbuke lapha escreenini ngikhathazeke kakhulu zizoba khona lapha escreenini kulula kakhulu 076 313 7348 awishayela inyanga call back unga WhatsApp WhatsApp ungayifonela le number zase reception zonke ucala ufone ngale bayiphendula labo sisi nabo phone yabona ngiyanibona ngibone reception baphendula amafoni ufika imisoqondile mawuza kimi uyabhuka kimi awuvele utheleke nje uyabhuka abangitshela kusasa namabooking kanje unabantu abenza ngalokho ndele simlungisele umuntu ukhipha 500 ibooking free yokuthi sazi nabantu abayingaka angivele ngivuke kuseni ngithi amadlozi angibezile cha nginezilwane mina nginezilwane idlozi dala ngalibeka eceleni bese sikwazi ukuthi siksize futhi siksize ngoku serious kehla ngoku bayazi bathatha important kakhulu babalekile kithi sivuka sazi masina 10 abasina 10 abantu asithathe more than 10 abantu ngosuku because of insebenzi yakho idinga isikhathi akusuka ukuthi uthenga asichithe isikhathi hayi kehla akukho lula la kuthenga isinkwe esitolo cha akukho lula kanjalo kune process of yenziwe khona la uphume lento soyithatha uhamba hayi ukuthi uyenza ama process ekhaya ungaphila mosono umkakha angazi nokuthi wena kunezinto oyisebenzisayo uphile uba sekunika lento bese uyahamba wena uyihlalele futhi ekhaya nxa izinto eclean ngakhona nejule ngakhona kungekho into ozothi uyophuma uyophalaza hayi uthi uphuma uyofutha ayenziwa lento le imfihlo thina sinikeza amadoda amakhulu sinikeza amasoja thina lezi zinto bahlala babanenge endlini mara balibona isoja lo liphile njalo balibona liphumelele njalo lize libaphathe bathi oba ngoba ufundanga uphekho into afunde ngayo umuthi kahle hayi siyathokoza siyathokoza bukelwe kaBhoqo besiphethe insizwa siphethe inkunzi ukhokhovula bathi udoctor ukhangelani useKrugersdorp aphinda abe le mapho standard tone lapho ekusuke kulandwa khona izinto zangampela ke ijulile maniya lapha isilwane inono intwalo konke sophinde sibuye sizombheka indoda enkulu sathobeka kakhulu